Angena angeke bayazi. Uthi Jemisukati, there were so many others that he might have chosen to follow him. Uthi labanye babo bebakhona, they even eloquent in such a way that they knew how to speak and be heard, but he chose me. There were so many the others that he might have chosen to follow him. Angiyazi. Okay, mthuthukeni ngalethi touch. Baptize my soul with love. Something wonderful happened in my life. I know Jesus touched me and made me whole. Yes, He touched me. He touched me. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Babe wethu Yesu. Amen. Siyabonga Yesu. Hallelujah. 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 Siyabonga libo lethu. Hallelujah. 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 Elohim. Hallelujah. uNkulunkulu obusa ngokugcwele. Hallelujah. Siyabonga. Babe sibonga wena uNkulunkulu. Babe sibonga kuva wena. Babe sibonga kuthwalwa nguwe. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu leyingcwele. Nabazina Nkosi siyakuletha kuwe. Babe sifuna wena. Babe silangadelela wena. Babe sifuna kuva lakho livi. Babe wethu leyingcwele usatawukhuluma nathi. Usatawukhuluma netimpilo tethu. Babe nabazina Nkosi. Enamathamza ngempilo tethu. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Udumo lonke Nkosi silubeka kuwe Jesus Christ. Amen. Uthi lomhlabeleli, he touched me. He touched me. Kune-touch lehlukile. Oh, hallelujah. Kune-touch lesingayithinza. Kunshintshe timo. Oh, hallelujah. Kune-touch lesingayikuntshintsha. Uma ungena peace, kungene kuthula. Oh, hallelujah. That is the touch. Lekahlabelela ngayo nje iswakade asiyitouch. Uthi all the joy That flooded my soul. flooded my soul. Hallelujah. Mathiwa into iba yi-flood. Kusho ukuthi le nto iqhamuka njengesikhukhula. Sikhukhula senza nako konke. Kusho ukuthi le joy iyafika yathola kunedudu. Lebeti phambene nenhliziyo yajimiswa kathi. But yayifika le joy yatiflada. Le joy yafike yabasikhukhula. Yakhukhula tintfo lebetenta jimiswa kathi. Angeva injabulo. Ngeke sifune tintfo letikwenta ungativeli injabulo. But kune touch. Lengathi nayitouch. Bese kuba ne flood. Kube netikhukhula. This is what happened to me. Mangamukela ngongcwele. Laba lebakhona itolo sesikhwini la lwaka Mabaso uye wakhuluma ukuthi we were in a prayer enyelikhaya. Ngeke ngayixoxa nami indzaba. Sengimamukele Jesu. Ngoba Jesu ngamamukela mhla ka 1 August. Njengoba itolo lihlanganisa 40 years. Ngishayele intandazo lihlanganisa 40 years. But then after sengamukele Jesu ngalangatelela. Ngoba mongcwele bazalwane uyemukelwa. Mongcwele uyikanjani? Njengoba wamukela Jesu. You have to receive him. Uma wamukela Jesu kungena umoya waJesu, the spirit of Christ. Tshela abakhelwane sinamukela Jesu kungena the spirit of Christ. Kungena moya wabantu bazalwane. That is why sonke la lesikholwako sina Jesu. Ayi ayi, ngicela nibambe le nto le. Sonke lesikholwako la sinabantu bazalwane. Jesu ngicela kwakho usuna Jesu wena nawukholwa. Hey ngoba labanye ngento yabo sabakholwa she. Manje utawutshela umuntu into le kangenani. Uthani wena una Jesu. And njengoba una Jesu it means you have the spirit of Christ. Hallelujah. Nabathi umuntu unemoya wemadloti. Bahlala esihlahleni. Angeke umbone kulomuntu. Ngithi mina nabathi umuntu unelidloti. Bese liyavuka nje yo. Ngimbahlala esihlahleni. Mahlale esihlahleni awumboni kulomuntu. Maka mahlale esihlahleni lolo wafa kuthana thana thana. Moya wakhe ukulomuntu. I wish this can be communicated. Tshela lo sicela kwakho ukuthi uma bathi umuntu unemoya wedloti. Mtshele mtshele mtshele. Uma bathi umuntu unemoya wedloti. And ligama lakhe nguSigodo Simnyama. Sigodo Simnyama angeke umbone kulomuntu. Mara moya waSigodo Simnyama ula kulomuntu. Nakavuka Sigodo Simnyama uyabona kusekunasigodo simnyama. Ngicela kuyireverse manje. Uma ke ngitshela uma umuntu ana Jesu ngeke umbone Jesu ngemehlo kulomuntu. Mara tento talomuntu titakuvetela Jesu. So, if you have the spirit of Christ, you live the life that Christ lived. Uma unemoya waJesu uphila lempilo Jesu lekayiphila. Bantu babona Christ ayikuwe. Bese abantu bayavuma ukuthi hayi man ukhona umuntu lekuthiwa nguKristu. Haleluya. Mawufunda iBhayibheli in the book of Acts lithi encwadini yesenzo. Kwaqala e-Antiokiya kuthi emakholwa abizwe ngamaKristu. Kahle kahle thina bazalwane asidalwanga uma Jesu afa bekangadali emaKristu kodwa bekadalwa ema-born again. Sithe abantu bayivele ngithi mina uma Jesu engadali bazalwane afa bekangadali yini khulumani bekangadali yini kodwa bekadalwa ema-born again bekadalwa bantu lebadalwa kabusha noma lebadelwe kabusha but bathi labazalwane base Antiochia nabadalwa kabusha babenkosi baphilisa kwaKristu baphilisa kwabani kwaKristu baqala bathandazela abantu baphuma amadimoni baqala babeka tanda nabagulako baphila baqala baphila impilo lengenanzondo nenenjabulo nenekujabula nenemusa neneluthando labo lebababonako bathi labantu laba bangamaKristu. Haleluya. Kwakhuluma abantu lebababonako bathi bamakhelwane uthi wakhuluma abantu lebababonayo bese yangibuta ukuthi wena nababuka wena babonani bazalwane bakhuluma tibukeli ma-spectators kungenteka sibitwa ngeligama lela lelethiwa abantu lebangakholwa. Thina makhelwane wakuthi kungenteka nasithiwa simaKristu bakhuluma umuntu angakholwa. Mtshele ukuthi kungenteka wakhuluma umuntu abhemisayo. Wakhuluma umuntu bimzidilile. Wathi noma ngabe kuthiwani the behavior of these people indlela labantu lebaphila ngayo indlela lebakhuluma ngayo these are Christians. Leli gama lelithi maKristu lisho ukuthi they are Christ like. Ngicela kusinde. Lisho kuthini bazalwane? Bafana nabani? Jesu. Nantakaza kuyake. God is teaching something here today. Angifuni kuhlekisa nawe ke. Angifuni kuhlekisa nawe ke. Ngifuna kube ngikhulume wena indoda. Ngicela kubuta abazalwane. Ufana nabani mntwana? Nawe. Ufana nabani mntwana lo? Nisho ngani? Ubukeka njengami. Ngalamanye amagama nanibuka nontokozo nibona abantu. Nibona sakho. Nikhona bazalwane. I know I wish for a day when bantu baseMlinari bakaMsogwaba bakuphi kuphi nabantathi bayasibuka bathi these people they. Whatever we do, it depicts Christ. Lokhu lesikwentako kuveta yena. Kuhlala pastor. Namshayela intanga le mntwana. Uma ngabe ngihlekise ngaye, ngihlekise ngaye kahle. Ngoba kusukela namuhla utawu-understanda ukuthi nakuthiwa you are a Christian, you must strive, zama, pusha, yilwa, fight to be like him. Athi Pawula nakabhala encwadini yabaseFilipi athi kunye nengikwenzako angisho ukuthi nami sengikubambile, but I do one thing, I forget about the past. Ayakhabasaya uthi ngiyakhohlwa kungemuva, ngisilulela kophambili. Uthi ngike ngabulala abantu nginguSawula, ngiyakhohlwa kuthi ngike ngathi ngiyeDamaseko ngabopha abantu, ngiyakhohlwa. But one thing lengiyendaba, I forget about yesterday and I push. Hayi, ngoba khona abantu abathi I push, bakhona abantu abathi I push. I forget about the past, ngiyakhohlwa, ngiyakhohlwa ukuthi itolo bebathi ngingumntangema, ngiyakhohlwa ukuthi itolo bebathi ngumthakathi, ngiyakhohlwa ukuthi itolo bebathi ngingumbulali. Yebo, bengingumbulali itolo, but today I'm a new creation. I am born again. Oyakhaboshaka, I'm a new creation. I am born again. Kunengoma leyake basefashionini lamaseko, kunengoma leyake basefashionini kucala bethi I'm a new creation. All things have passed away. I'm born again. More than a conqueror. That's who I am. I'm a new creation. I'm a new man. I'm a new creation. I'm a brand new man. All things has passed away. I'm born again. More than a conqueror. That's who I am. I am. Yabona, sesinawufana nami voice sijwayele kushumayela, kodwa bangayi-practice ngibonifuna ke. I'm a new creation. I'm a brand new man. All things are passed away. Born again. More than a conqueror. That's who I am. I'm a new creation. Are you? Teacher ifile. Ireki. Ah, mina niyathi reki. Anibathi bo. Bantu nina niyathi ifuna thina sesiyayifuna. I don't get this, man, bazalwane. Let's go ahead and pray. Hallelujah. Hallelujah. Nibambile bafana bami. Umani wakho HIV reki. Yabona khiphume. Ngasibona lesandla. Yes. Amen. Ngiyalo sebangayiqala ke laba ngiyalo sebayibambile. Yes. Amenyuka. Hallelujah. Hallelujah. Let's get going in the praise. Hallelujah. Phela ngo-1986 ngalelanga lesibili mina bengenje ukuthi amenyuka. All things have passed. I'm born again. Bona ekhona, basuwaye. I'm a new creation. I'm a brand Hallelujah. Leso sikhathi besi noma ibhekisa ofiyathe ngicela ukuthi right bese kusikhathi nami disappointed. Hallelujah. Hallelujah. Bathi bebazalwana basi Paul uthi you forget about the past. Oh, hallelujah. Wena njani bazalwane? You forget. Forget about the past. Bazalwane labanyenti bakholwe bakholwa bafika la benama mistakes kwasathane kwababamba ngalama mistakes noma athi ufuna kuvutha kwasathane kumkhumbuta into yeyitolo. But the word of God, Paul is saying, "I forget about the past Hallelujah. and I press on." When you press, there is pressure. You don't get this. Uma upressa kune pressure. Kuyevakala bazalwane. Uthi ngisilwelela kophambili. Uthi i-aim yami yokuthi ululele lophambili. Uthi I focus on the goal. Uthi ngibheke emhomelweni. Oh, hallelujah. Aniyekele. Ngifuna livesi nyalo. Phela ngikhuluma. But this was a starter. And a very strong starter. Philippians chapter 4 verse 6. Lomunye angivulele ku-Romans chapter 4. Aqale ku-verse 8. Philippians chapter 4 verse 6. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kuko konke ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu ngekukhuleka nekunxusa. Kanye nekubonga. Hayibo, ngekukhuleka. Nekunxusa. Nekunxusa. Kanye nokubonga. Kanye nekubonga. Ticelo tenu atatiwe ngubani? Gama lo class, ticelo tenu atatiwe ngubani? Musambo. Make Nzuza. Tatiwe ngubani? UNkulunkulu. But how do you send those requests? Utithumela njani leticelo? Ngifunze sesibatawuva manje. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kuko konke ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu. Ngekukhuleka. Hayibo, nithumela ngani bazalwane? Ya. Nekunxusa. Nani bazalwane? Nekunxusa. Kanye nekubonga. Kanye nani bazalwane? Nokubonga. Njengoba sinawubonga. Usuke uthumela ticelo takho. There's power in thanksgiving. Now, leli verse lithi ningakhathazeki ngalutho. Do not worry about anything. Yabona bazalwane, kube siphila live. Ngaba bekho abantu abase-Efeso namuhla. Thiza amakhelwane ukuthi kube uphila live. Ngaba una stress manje. Sinathe amaphilisi yabo high blood nje. Uma ungalandzelela ukuthi kwaqalaphi. Kwaqala ngeopposite yaleli verse. Kwaqala ngekhathatheka. Lento lesikhathatheka ngayo babesifana. Bekufanele ukuthi siyimikise kuNkulunkulu ngekukhuleka nangekunxusa nangekubonga. Ene kube siyithethe lento sayoyinika uNkulunkulu ngekukhuleka ngekumusa nangekubonga ngabe sewayisona. Manje inkinga uNkulunkulu uyasibuka ke nasakhathatheka athi akusanemandla lesilwane kuthe isolva akhoqedana kulomzala kube ewuzama uzame utikile utikhahlele ugcine uwe phasi gcine uthi akukho khona kanti uhluleke kwenta ifomula uhluleke ukuthi uthathe lento lekhathatako uyimikise kuNkulunkulu ngekukhuleka ngekumusa nangekubonga. Uyeva? Umxoxele make Makhabane. Make bekufanele ungatsheli yena. Bekufanele uyithathe. Uyoyitshela uNkulunkulu ngekukhuleka, ngekukusa nangekubonga. Ngabe siyasolveka? Inkinga usuke watshela make Makhabane. Make Makhabane wayithatha watshela make Nzimande. Yathi naseyibuya yangena kulokukhathatheka kwakuqala. Ongcela ngisonti. Ekathi ngisasengumfana wakaGinitsa benginema-philosophies ami lebengiphila ngawo mina. Ngisesengumfanyana futhi ngisengakakholwa. Sathi idlamela. Ah, benema-philosophies ami lebengiphila ngawo. Bengithi mina uma kunento lengingafuni ivakale angiyitsheli umngani wami ngoba umngani wami unemngani wakhe naye lekamthembako nalo mngani wakhe lekamthembako unemngani wakhe lekamthembako nalo mngani wakhe nomngani wakhe nomngani wakhe. So that was my philosophy. Ngesinye isikhathi bethi isikhathi ngishayile tintfo bese ngiphila ngalenye ithi there are summers and winters in life. There are summers and winters in life. Uma kusebusika awuthuthi uyohlala la kusehlobo khona. Uthenga amajazi netingubo bathi basumlilo wothi ngoba kusebusika. Uma kusesama you have to adapt kule summer ukuze usurvive. So inkinga yethu tisikhathi sishisela sive ukuthi ngathi nyalo kusehlobo empilweni sifune kutenta tibonjane sindize siye ebusika kanti kudingeka ukuthi lelihlobo silijwayele ngoba each and every season inetinto tayo whether good or bad. Ehlobo sidla umbila lo fresh, hayi lo wanyaka lesesokudla busika lehlobo akanakuyiva le taste uyeva ukuthi hayi akufani. Ebusika kunetinto takhona lesi-enjoyayo dakuphi bazalwane yasebusika angeke tihlume ehlobo kodwa i-technology manje seyikwenta ukuthi lokunye sikuthole throughout the year but nasowuva le taste uyeva ukuthi akusafani kahle. Abantu bayibamba le nto. So kuba nesikhathi empilweni la kuba nebusika bakho babe bantu ba-enjoya lihlobo within the environment. Kuwe kusebusika maka kulabanye kusehlobo bavumele laba lesehlobo kubo baflourish baphumelele nawe ntawude hlobo lakho njengoba manje sekuqala izixhoxho beseyiqalile emacembe ayawa nyaka entekani amacembe nyaka and uma emacembe awa they are making a way for new leaves. Ababiva abantu ngithi mina nakuhohloka emacembe manje asho ukuthi akhona latawuhluma laniwana kuwa kwemacembe akusho ukuthi isihlahla sesifile kuwa kwemacembe akusho ukuthi isihlahla sesibunile kodwa kusho ukuthi kubune emacembe awa but emacembe lawako asho ukuthi spring is coming. Ayayayaya umuntu excited kuwa kwamacembe kusho ukuthi kuthothela spring and spring siletha new leaves, new life, siletha impilo lenje. Ayikho into lephila ingakaqali. Lithuna lodwa leliqala entuku lishone phasi kodwa alast lithuna awuligubhi uqale le kodwa uliqala entuku lishone phasi makalithuna alast livulekile after few days yambona ongcwele kusemthini kunamuntu uNkulunkulu akhuluma naye. Ungavumi ukuba lithuna, ungavumi kufuna kuqala edulo ngoba ungaqala edulo ndawusheshe ubonyeke. Vuma kuqala phasi, vuma kuqala kaziyo, vuma kuwohloke emacembe, vuma kubune tintfo lesikhatsi tintfo tibuna timemetela kuhluma kwaletisha. Sometimes bantu bahluleka kubeketela ukuthi kunetintfo letibunako ukuze kuhlume letisha base bayagijima bazama ukutihlumisa ngenkani batihlumisa isizini ingakafiki. Ngisho mama, that's that ihluma isizini ingakafiki. Mina ingafiki. Ungcwele uma ufuna kudla emangoza linza kube sehlobo. Mawufuna kudla emanitshisi linza kube sehlobo. Bathi ungazama tindlela zokuthi ube namalitshisi ebusika, the taste won't be the same as those nakatholakala ehlobo. Sometimes even the quality ungcwele kusithi the quality yalama-litchis asebusika ngeke azafane nalawa asehlobo. But when you wait for the right season, you wait in prayer. Ayibo, ngoba ngalesikhathi ukuthi utshela make Makhabane, bowucabanga ukuthi make Makhabane utawenta tintfo tilunge fast, kanti kube uye kuNkulunkulu ngemthandazo, wathandaza wase uyalinda. Wathi iBhayibheli, nilinde kubo ukukhuleka, nilinde ninokubonga. Hayi bazalwane, awulindi uthulile, but you wait in prayer, but giving thanks to the Lord. When you give thanks to the Lord, you are putting manure. You are ufaka manyolo kulomthandazo wakho. Umthandazo awuthandazi nje, but umthandazo uyisithi, uyinhlanyelo. Awuthi ungahlanyela namuhla kuvumbuke kusasa. Lord help me. Am I teaching something? Kukhona le kufundisayo lokubambako. Now nawuhlanyele namuhla, ema-scientists laba lebentise i-agriculture, they will tell you ukuthi uma uhlanyele namuhla, wait at least for 7 days. Seven, seven. Sinamakhona, seven, seven. Seven is a number of perfection. Mina angathi ukuthi why uNkulunkulu lento wayenta njani. Seven inamba yokuphelela, inamba yokuphumula. Naye wasebenza 6 days, waphumula ngelanga le-7. So bantu lebeni-agriculture bakakutshela ukuthi nawuhlanyele namuhla, at least after 7 days kukhona lotakubona kuhluma. Hayibo, there is a period where your seed must be buried. Angithi mina kunesikhathi la inhlanyelo yakho yesikhathi kufanele ingwabeke ngaphasi kwemhlaba. Ayikho inhlanyelo levela ibe fruitful ingakaqali ngekungwatshwa, ingabonakali. Inkinga yabantu, bafuna kuvela namuhla, bafuna kubonakala namuhla, bafuna tintfo tabo tenteke namuhla, kanti you need time kusinetintfo lotihlanyele in prayer tingabonakali. Baze base bantu uyathi uyadlala onke malanga uye esontweni, thina siyibona le nto lekayiyelako. Hayi, wait. I say wait. I say wait for 7 days at least. After 7 days, something will come out. I say something will sprout. Khona lokutawumila. But you start by planting. Sanibonani. Sanibonani. Let me get closer to you now. Even yourself, uyambona lo sambo lo. I had to be planted. You don't get this. I had to be planted for 9 months ngingabonwa. Bathi ngiplantiwe. Kwabika ukuthi kufike isikhathi sengiyafela. Lesikhathi ngivela kwafika isikhathi sekuthi ngingabonakali na kangako kubo bonke abantu, ngibonwe i-few, bathi sengivelile, ngikhona, ngijatshulelwe batali bambodwa. You don't get this. Ngijashulelwe kulaba labathutani, ngibonwe kulaba labathuta before kuyobonwa ngumhlaba. Kuthi angikhulume nalo mfana, mfana wami, sowuqalile uyahlabelela, akusho ukuthi sowuboniwe. Kukhona labasengakaboni khona, bathi lalela into letakusinda, vuma kuze ube planted, vuma ukuthi uhlanyele, vuma ukuthi ujatshulelwa ngithi nje la irafa kwanyalo. But then when you will wait in prayer, uma utawulinza emthandazweni nasekubongeni. Ngenyanga God will lift you up. Awubeke in a space where the world will stand up and shout. I say your time is coming, but allow yourself to be buried. Vuma kungcwatshwa, vuma kungcwabeka. Inkinga yabantu bafuna sheshe bavete umunwe nanoma simngcwabile, uyabona ukuthi umunwe uvelile, nanoma simngcwabile, uyabona ukuthi lona linyawo livelile, yena ungcwatshiwe mara linyawo livelile, yena ungcwatshiwe ma umlomo uvelile. You are affecting the process. U-affecta le process. Ngifuye kwenkukhu lekhaya. Bantu abami babofakazi. Ngifuye kwenkukhu lekhaya. Ngifuye 2 yethi kukukade ngelicuthe li. Lelesinye sikhukhukade siyafukamela nyalo. Njengoba ngikhuluma nawe la sihleli kwamacanda, ngithi ngisakhohliwe ukuthi ilanga lesiganga, but ngiyathi ukuthi after 21 days. Oh, ngiyathi ukuthi after 21 days. Ngiyathi ukuthi after 21 days. Ngiyaqhosela. Lamalanga ngale ndlela seyiserious ngakhona lokuthi kukubani akusaphumi nekuphuma sekuhletu nomphela. Sekuziyene kudla nanithela kudla kusaphumi. Sekudla lethula ngaphandle. Yabona kusekufastile wena mani lapho likhona lesikhathi lamaqhwane sekatawuvela kunyamalala kakhulu kwesikhukhukazi, akunathi nemanzi ngine-busy ngiyawuveva la kuqala lesikhathi kusaqala lokufukamela bengisinanithela kudla nemali kakuthi yanatha kahle, bathi lamalanga kunento lefuna kuphuma nayo. Ayivale ibhaluni, bayifuthi itolo makibhamuke namuhla aniniva, aniniva. Wena ufuna kufutha namuhla, ubhamuke namuhla. I'm very serious. Listen, noma kungale ndlela kuhle kunyamalele, uyeva, kunyamalele. Nale nkuthe likhohliwe, libhizi libuka lo leleselekayo ngala khathi hey langa kuyasukuma, langa kuyasukuma lokwesikhukhukati, akunawusukuma kodwa kuyawusukuma netinto letithi njilo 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 njilo. Allow yourself to incubate. Vuma kufukamela tintfo, utifukamela ngemthantazo nangekumusa nangekubonga. Nkulunkulu namuhla mthume kuthi ngiyomtshela bazalwane baseRafa kuthi nente kahle kubonga itolo, ngoba lokubonga kuyafukamela. Ngicela ngisinda, ngithi mina lokubonga kuyafukamela. Ekufukamela after some days ekwenta njani bazalwane? Ekufukamela awunawusukuma wedwa, kuyawusukuma netithwa, but allow the process, allow the process, allow the process. I say allow the process, allow the process, allow the process. The process is prayer. Prayer, iprayer iyaplanta, iyahlanyela. Iprayer yenangani iyahlanyela. Kumusa kuyafukamela, kubonga kwenta lento ikhamisele. Abakiva labantu lapha. Ebazalwane kuyamkimi. Yekelani lo mfana loyo kunetinto lekatendako uNkulunkulu. Ngithi mina kumusa. I mean kuthandaza kuyahlanyela. Kumusa kuyafukamela. Bese kuthi uma ngesikhathi sekuqedeka kufukamela. Kubonga kuyakhamisela. Inkinga yebantu yabona nje nangingafika lapha ehhokeni namuhla bese ngiyangena ngikhipha lesikhukukazi sengithatha la maqanda ngiwashaya akhanyiselwa ngimi kanti isikhathi sisengakafiki ndabe sengiwabulele amachwane. Banyenti bantfu lebabulele amachwane abo. Ayibo, banyenti bantfu lebabulele tinto tabo ngekuthi bona they wanted to act before God acts. Ayibo, they wanted bafuna lokulesibita kutsi i-quick quick. Tonke tinto ti-quick. Zemanda se elamoko shatana. Bakhona bantu la basemqondo. Ngalesikhathi ubonga, ngalesikhathi ukwena njani na? Ubonga. Suke sokuqhobosela letinto. Ay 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 ay. Yabona njengoba mina bengibonga 40 tolo ngimcelebrate. Ezulwini basukumile. Bathi nabasukuma ezulwini bakhumbutana bo-40 baku-Old Testament. I did not get this. Moses bekana 40 years uma utshintsha induku lebekayiphethe yatshintsha embi kwakhe entsabeni esihlahleni lesivuthako yaba yinyoka. Isibili bekanayo alusa nayo but at the age of 40 inyoka yamguqa, induku lebekayiphethe yamguqukela. It is in my prayer yathi njengoba bengihlanganisa 40 years itolo emaNgisi athi life begins at 40. Njengoba bengihlanganisa 40 lento lebengiyiphethe ayimane iguqukele, lento lebengiyiphethe ayimane iguqukele yente unusual things ngoba lalela, I have the gospel of Jesus Christ. Ngiphethe livangeli laJesu le undiluted. Ngiphethe livangeli laJesu leli unmatched. Kusine Jesu thina sitawenta lokungetulu kwaloku lekakwentile. Lalelani makholwa, ningathi sengibuya kamhlaba uyalingana nasenibona uNkulunkulu enta tintfo ngami. It's because life begins at 40. Life begins at 40. Kunetinto njengoba benihlanganisa 40 itolo uNkulunkulu ekatatenta longakethetayeki makethusa. It's because my life has begun. My life has begun. Thandaza, thandaza. Ugcwele uNkulunkulu wethu, ugcwele Jehova, ugcwele Somandla, ugcwele Simakadze. Yebabe sithi yebo, Nkulunkulu njengendluzela ilangatelele manti kanjalo umphefumulo wethu ulangatelela loku lofuna kuyeke wena. It is a year of a turnaround. Yes, Simakadze, we are ready. Kuyibona. uNkulunkulu mhla ka-1 nasithuba umnyaka, wathi, "This is the year of a turnaround." Uthi kulabantwana bakwa-Israyeli kade nihleti kule ntsaba, uthi, "Guqukani, turn around and move." Nakathi turn around and move, akasho ukuthi bamuva baya la kutawalula. Uthi turn around and move towards your enemies. Ya. Guqukani, nibhekane nema-Amori, nibhekane nema-Canaanites, nibhekane naletive, ngoba angeke nilithathe lula, but you must conquer. You don't get what I'm saying. It will not come on a silver plate. Ngicela ngisiphe, Nkosi yami, labantu bayivelela. Uthi uNkulunkulu, leli angeke lite eplatini lesiliva, kodwa you have to turn around and start moving towards your enemies and start pushing, ngoba lalela, push means pray until something happen. I say you have to stand up and turn around and start pushing. Hey, wena ukuthi kule 40 years bekumnandi. There were times where I thought I must, kufanele ngiyekele lento yekholwa. There were times la bekuvuka timo lebetithi yesango, kanti uhlushwe yini? But I had to stand, turn around and start moving and start pushing. Life is a fight. Impilo ikulwa, kukholwa kulwa. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Somandla. Siyabonga wena losibonako. Uthi Nkosi sisempini, simele ukusukuma, silwe, sibhekane nesimo, singahlehli. Nkulunkulu omkhulu, siyabonga. Qhubeka Baba ukhulume nempilo tethu. Qhubeka Somandla. Hey, lalelani bazalwane, lalelani bazalwane. A great mission has greater wars. Let me repeat this: a great mission has greater wars. Ah, uma Sathane abuka bona wena kuthi lento loyiphethe itawunyakatisa umhlaba, kusukuma emadoda asesihogweni lahlome mbamba atozama kucisha lento. But the devil is a liar, because we are rising up in the name of Jesus. We are turning around and we are moving towards the enemy. We are moving. I say we are moving. We are moving in that chair. Bantu bangakubona ngathi uhleli, but your spirit is moving, and your spirit is moving vehemently so. Lo moya wakho awumuvi nje kancane, kodwa umuva ngesivinini nangemandla nangekukhahlabeta. The devil is a liar. We are taking it by force. We are taking it by force. The kingdom of God suffers violence, and the violent shall take it by force. IsiBhayibheli kusukela etikhathini kaJohane, umbuso waNkulunkulu uyafuzulwa, nalaba bawufuzulayo bayawuphanga. NgesiNgisi lithi, from the times of John the kingdom of God suffers violence, and the violent shall take it by force. Inkinga eKininza, sinemakholwa lala sophisticated, emakholwa la diplomatic. They don't want to use violence against the devil, ababe ahleke twetingo tabo, but they want to use diplomatic. Kunesikhathi sekusebenzisa. I-diplomacy, kunesikhathi sekusebenzisa i-violence. You don't get this. Uthi ngoba bangibona umhlaba wonke ngenginganibekisela ngalelinye live. You don't get what I'm saying. Kodwa let me preach. Hallelujah. Say glory to Jesus. I say there's time for diplomacy. Labantu bafaka bothandi bahlale etafuleni and negotiate. But there is time for violence where people stand up and fight for what they want. Ayabokosaya, where people stand up and fight for what is theirs. How do you fight? You fight in prayer. You plant. Uhlanyele amabhomu. You plant. You don't get what I'm saying. You plant. Babepangani. Awuthi ungahlanyela umbonye bese uyaflathela uthi kutawusala kutimilela ngoba liyashisa ilanga. But you need ukuthi nasokuplantile sewuyanisela. Le nto loyinisela awuyiboni ngalesikhathi uyinisela, unisela umhlaba but you believe in the seed. Le nto loyiniselayo awuyiboni ngalesikhathi ingakaveli but you believe in the seed. Ukholwela kule nhlanyelo kuthi le nhlanyelo lengiyihlanyelile ine-ability yokumila. Bese sikhathi banokuthola ubhizinisi lomhlabathi bangahleka abantu bathi eyi unamantu ekudlala unisela umhlabathi ngani abakakuboni na uhlanyele. Hayi, you don't get this. Labantu abakakuboni na uhlanyele, bakakujivazi nabathi uniselelani umhlabathi ngoba wena uyakuza unisele umhlabathi ngaphasi kwalo mhlabathi there is a seed. I say prayer is our seed. The word of God is our seed, because when we pray, we must pray according to the word and the will of God. When we pray according to the word and the will of God, it means our seed has potential to sprout. Sho ukuthi nenhlanyelo yethu ine-potential yokumila. Ngicele and abantu bayive lento. Abantu bayive. Ngithi mina uma ngingafika lapha ebhokeni thathe lamacala ngashayisa ngawaqhobotelisa isikhathi singakafiki lokho amantwele ngeke kuphile ngenteka lokunye kuvele kusigcwale kanye bese ngiyajabula ngoba i-process idzinga 5 days more noma ngabe kusele ilanga linye. You need to incubate. When we give thanks to the Lord, sisuke sifukamele, sisuke sifuka le nto siyayifukamela. Lelesinye sikhuphuka lesilapha ehhokeni yakhe ngenteka sifika sesinasibuka lesi sisihlekile wena siyadla ngala ngaphandle uyafa indlela sinathe amanti ngala wena womile la lesi lesifukamele siyathi and the more sifukamela siyativa letinto kunga lengekhathi. You don't get what I'm saying. Ah, lesikhathi sidliwa lelesibuka sidliwa msekele mangamanda sikabo lesikhathi lesikhubukane sidliwa ngumsekenya siyabeketela inkinga wena uma umsekenya walelive ukunyakada ukudla uvele usukume ubaleke ushiye amatanza. Inkinga yakho wena ulibhusha ungilekukule bathi libhusha. Lelathi ngawadalela iwashiye, kodwa kudingeka abantu lebadansi bangawadalela. Hlale tukwawo, hlale tukwawo. Cha mndeni, abanye babahlekako bathi wena ayibonile ukuthi ngala tinto tiyahephela, ngala nangala tinto tiyahephela sisi, nangala awuboni isibani sekumhephanele, bese kuthi sengifukamela ngekubonga. So I give thanks to the Lord. I give thanks to the Lord. Giving thanks to the Lord opens gates. Vule magede lavaliwe. Uthi nakabhala David, uthi, "I will enter his gates with thanksgiving in my heart, and I will say, this is the day that the Lord has made." Hayibo, emakhethe awavuleki kungakabi ne-thanksgiving. Irosikamokosi halahandese uhoho ha ha. Uthi, "I will enter his gates with thanksgiving in my heart." Lokusho ukuthi thanksgiving, it's a key to unlock the gates. Eyekeshele. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me. When you give thanks to the Lord, you are opening gates. Lamanye akhona bese kavusile. Lamanye akhona bese kafuna increase ukuze avuleke. Lakanye akhona sikhalo lukangiva ngoba unetimoto bese kafuna iQ20. Uthi le-spray ekuthiwa i-Q10, ngoba lesivalo sale moto usosivala sikhale sisintswintsi, sekudingeka i-Q20. So your Q20 is thanksgiving. I say it's thanksgiving. When you give thanks to the Lord, you are greasing, you are greasing. Ufaka igrease kuleligede lelingafuni kuvuleka. Manje inkinga yabantu, they don't understand what thanksgiving means. I-thanksgiving ithi ikhipha lokusa. Ah, mina ngicela ukunakethisa sha umntwana mnontokozo unakukhuluma athi kune-pride le-necessary. Angathi kodwa ngakuthi kusho ukuthi uthi kune-pride ledzingakalako, ngoba mina itolo sha khona ngakangentele ngibhodlela ngabona kusihle njani. And I pray in the name of Jesus, njengoba agrisile, njengoba afake i-Q20, wathi, let the gates open in the name of Jesus. Nangabe ngekho la, nibamtshela nangabe niyamathi kuthi ufake i-Q20, emakhekhe yavuleka. I will enter his gates with thanksgiving in my heart, and I will say, this is the day that the Lord has made. Wow! lebhubhisako lebedini phambi kwempumelelo yebantu because of the thanksgiving that you did yesterday. I say in the name of Jesus, you have collapsed. Ucollapse ema-strongholds. Ucollapse ema-strongholds. Angathi noma ngiyakwakha ema-strongholds. Ema-strongholds kunetinto letibamba tingafuni kuyekela kodwa lalela, they are bound kuthi ngathi bambe khona tivule sandla tiyekele. Njengoba ngimela as a man of God, kuyashisa lawo lama-strongholds abambe khona ukhushani boshanda. Nithi mina lala ma-strongholds abambe khona ayasha manje. Kunetinto lengathi yekela uyabakha shala bosya ribahande seke ilasaya yuhakabo haka haka hata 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 hata. Kunetinto lathi yekela, kunetinto lathi yekela wala ma-strongholds. Kunetinto lathi yekela, kunetinto lethi belong to you that ungakhoni ukuthi accessa, but because of the thanksgiving that you made yesterday, there are things today that kunetinto letiyekelako, tinto letiyekelako, netinto letiyekelako betibambile. So but natibambe khona sekuyashisa. Hayi bo, akwenteki isikhukukathi sisingasifukamele sahlala emaqanza angareceive i-heat. Lesikhukukathi sifele kune-heat lephuma kulesikhukukathi bese itsintse emaqanza. Le heat leyo ngulele yenta liqanza nanoma livalile. Nanoma iqanza livalile ngenxa yalokushisa. Livele liqhume. Ngesikhathi liqhuma liqhumiswa kuloku lobekula eqanzeni. Yachekeka seyiyadumuka. Kunetinto leti go go go. Kunetinto letiqhumaka. The devil is a liar. Kathi uhlanyelile by prayer, kathi ufukamele by supplication nekumusa, kathi ufukamela nekubonga, siyaqhuma. Kunemantshwele lesitawabona labantu abanye. Ngithi mina kunemantshwele lesitawabona, kunemantshwele lesitawabona, kunemantshwele lapha sithiyo thiyo, kunemantshwele latawuvela emaqandeni thiyo thiyo. Sikhukukathi noma siva kusilamantshwele sekavuthiwe afuna kuphuma sona asichobozi ngemlomo waso kodwa sinika ipower lamantshwele kuthi ngemlomo wawo athobosele. Lokho kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi uma lesikhukukati sitalikhobosela angeke lisurvive. Kudingeka leli shwele lishayele ngemlomo wawo. Hayi, kunamantshwele lathobosela. Lakini sasa ngiyagcina kula maqanza ale nkukhu lewafanele ngeke akhobosele onke, ngeke akhobosele bonke, ngeke akhobosele bonke, kodwa khona lento abazowaste. Either. or 1. Itawubola. Itawubola. Manje ngiyathi kodwa kuse why le nkukhu nkosi italele 14 yamaqanda makaseyiphuma na 10 yamantshwele. Lalamanye abole njani? Lesikhathi ifukamela le nkukhu. Lamanye aputshuka eceleni. Iwadonse ngemlomo. Izame kwafaka. Aphinde aputshuke. And the more they are exposed ngaphandle kwekufukanyelwa is the more i-process yekhula iba distant. Bacela ngisinde. Yambule nalena ukuthi bayivela abantu. Abanye ayaphuthuka. Aphuthuka sikhukhukati sihle. Sikhukhukati sizana palethi. Makaphuthuke. The same message that I'm preaching today. Kini nonke njengoba nihleti la. Bakhona le bafukamelako. Bakhona le baphuthukako. I wish all of us. Mokosia ilahande ele bo asianda. I wish all of us. I wish all of us. Uma uNkulunkulu azama kusiletha kuthi sibe kule heat yamoya ongcwele. Let us send us produce good things. Let us send us ibito ngokuthi we are Christians. Kwangathi we can remain inside. Ngoba this message is here ukuthi sikudonse ubuyele kulokufukanyelwa. Kusaya Manda sekele Mosian. I am done. The Lord has spoken. I say the Lord Jehovah has spoken. I say the Lord Jehovah has spoken. Mundu sika mokosha libosia. Ilazehi Masaya ale. Ihase ale. Aya handa se lihasaya. Cela kuthandaza. Cela kuthandaza. Cela kuthandaza. Cela kuthandaza. Cela kuthandaza. Cela kuthandaza.